Sanibonani South Africa mahle. Ya, siyasebenza la siya lapha siyaphilisa. Esingakwenza kuphela kukodwa ukuthakatha sikwazi ukuthakatha. Kodwa ke mase ufikile sewufuna ukuphila, kuyaphileka. Lana siyayenza lapha senza iyeza lapha sikhanda iyeza. Sikhanda umuthi la umuthi wokuthi umuntu aphile ageza susa inyama amathunzi amnyama. Umuntu abukeke kahle ajabule segezini. Waqhuma waphalaza kule mpande esiyenza lapha. Kuyagezwa la. Abantu bahle la. Abantu bathandeka la. Ande lena makhehle. Ande bogogo nabomkhulu. Kuyagezwa kuyaqhunywa. Manje gogo bakuthola kanjani? Hayi khehla khululeka wena. Ikhona inamba lapha imfonomfono into zabelungu. Yebo. Yizo umuntu atholakala kuzo khehla. Hayi ngizoyibhala le screen. Ke umuntu ke ayigqoke azigqume. Umuntu akahlali nje. Umuntu uyanyakaza. Ngoba izichitho ikhona zibekelwa bona abantu. Konke okubi kubekelwa abantu izipoki zikhona. Ziyasuswa futhi nezipoki kodwa ayike ngalomuthi enguphethe la. Khona umuntu oqondene nokususa izipoki. Abaye lezi abasibiza ngaze emathuneni bambe boyivusa emathuneni bese bayasibiza. Thola ukuthi uhleli awusebenzi. Kanti uhleli nenkunzi malanga yabona yesipoki. Sibhizi isipoki siyakusebenzisa ebusuku awulali. Kanti nezimbiza phela zamadoda laba yabona ama network asayanyamalala. Makufanele ahamba yolala atholakala ukuthi hey sekunzima. Seyasokolisa lapha kumama inetwork ifile. Madoda. Ikhona imbiza kuyachatha amaqola aluleke emadodeni. Amakhosikazi ibelethwa abaphathwa zibeletho amawumpi. Iwumpi ibe clean, iwumpi yomuntu wesifazane. Ungalokhu uthola amadishashi. Esingafuneki leso. Ngithes. Njengoba sigaya nje ke sigaya yona imithi yokusiza abantu. Hayi eyokuthatha cha ekuthakatheni hayi. Nongixolela nokuthwalisa futhi angithwalisi. Yebo. Phela nje ngisebenza ngeyiwasho. Sebenza ngempande yokuphilisa. Eyokuvula inhlanhla. Eyabagulayo i-stroke. Siyasilaphe salashwa i-stroke. Ugogo ubani lo? Ulona ugogo umdletshe lo. Oh yeah. Gogo umdletshe. Phansi endaweni yaseshow. Hayi ke. Phuzu uthuke. Awu. Siyasho sithi nje hayi bogogo. Ngena lapho ungangenwa khona niphumela ungaphunywa khona omavula kuvaliwe emsini amadoda. Yebo. Sesikhanda impande lapho sike sesikhuluma nempande. Siyaphalaza la siyagquma la siyageza la susa amathunzi amnyama la. Konke lokhu siyakwenza. Noba mhlawumbe ufuna ukuthi wena wakwashonelwa noma wakwaphuma isisu. Mhlawumbe umnyeke wasikhipha nje ngamabomu ngoba eyibona ingxaki. Sinayo ke. Imithi yokugeza abantu abanjalo abaphunyelwa izisu. Yebo. Khona. Aphinde futhi kwenziwe phela kuningi okwenziwayo. Ukhipha umntana obusuke sekuphuma umuntu lapha. Umuntu uyagezwa. Umntwana uqanjwe igama. Umntwana uyabuyiswa ekhaya. Umntwana aziswe ukuthi ukuphi la. Angaphili umntwana ehlathini engazazi yena ukuthi kahle uphila kuliphi ilizwe. Ngoba lokho kudala ukuthi uthola ukuthi umuntu uyehliye enyuka. Lokhu kuthi unamabhadi kanti awekho amabhadi. Ile yangane eyaphumayo wangayinaka. Umuntu naye udaliwe nguNkulunkulu okanye udaliwe nguThixo. Wadalwa naye izidalwa zakubo kwakhe. Komama wakhe nobaba wakhe. Uyadinga ke naye usiko lokuthi lo muntu abuyiswe ekhaya. Azoba umuntu ebantwini. Anikwe nanegama phela. Abaphethwe zi-stroke ke. Abaphethwe zinyawo, abaphethwe amaqolo. Neyishimane ke ziyafuneka. Siqonywe phela. Hayi ke bafowethu nizwile. Ozani bafowethu ozani ngobuningi. Mama balungisa amananazi, amananazi ayalungiswa. Umuntu ahlale nenanazi engathi njalo. Abobaba inanazi iyalungiswa. Kulungiswa amadishaji. Dishaji lawa alungiswe kuze phela obabazi bakwazi ukuhlala endaweni enethezekile. Kunjalo. Ungathi umama bese njalo nje wena uhlale kuyabalekwa kuthiwe hey
Hayi ningayilapho. Ngiyithola indoda. Mina ngiyithola indoda. Hey mina ngithola indaba. Hey kuyagezwa kosiso. Bomama kuyagezwa kuyahlanjwa. Hey nizoxhumana nami sizoyixoxa ezethi indaba ayifuni laba. Laba baphapha la. Siyabonga ba siyabonga kakhulu. Sibongile makhehla sibongile bogogo siyabonga siyathokoza. Siyathokoza kakhulu.